Dlala mzulu, dlala, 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 emzulu eshona. Kunjani? Bengicela ukubuza nje into encane. Yebo. Usebenze Eskom? Yebo ngisebenze Eskom. Yini elicisha amagezi? Obani futhi? Hayi sizibumbe. Bengicela Unenkinga iya e-office, ye-office ngisemsebenzini lapho mina ngiqashiwe ngiyasebenza ngafuna umsebenzi ngawuthola. Okay sizibengicela ukukhuluma nawe ngiyacela. Ngicela ungangibambi futhi. Ngicela ungangibambi futhi. Asilungise into encane. Yini lokho kumele ulungise nami mina ngisemgwaqweni futhi ngiyasebenza ngoba ubona nje ngiyasebenza ngisemsebenzini. Ngikho phela ngicela ukubuza into encane ngiyacela. Ngicela usilungise into encane. Buya ngapha silungise into encane. Bona lesi sticker lesi futhi mina ngisemsebenzini. Mawunenkinga nokuthi ugesi uyacishwa la, umbiswa la, umezwani iya e-office. Hayi ngicela unitshelena lo ungiyocijayo ungiyothi masithi siyabheka isitshwala siyaqhwatha cishe. Asihlangane e-office. Hayi ungangitsheli nge-office ngitshela ngomuntu ongiyothi manje ngiyabheka isitshwala siyaqhwatha uyacicha masithi siyabuka imovie uyacicha masithi senza lokho sithisa amanzi okugeza uyacicha ngicela unitshele ibizo kuphela ngiyahamba ngifuna igama. Angeke ngilisho igama lomuntu but la sisemgwaqweni ngisemsebenzini ungibona ngilana but yaphazamisa. Alright manje ngiyachaya wena siyalwa but wami ngisemsebenzini siyalwa ngiyamela umsebenzi angiyali lisicitshela amagesi siyabheka lisicitshela amagesi lisicitshela amasango kuye office yakho office hayi lapha emgwaqweni ngisemsebenzini mina ungazomphazamisa but lisebenza khona ukucitsha amagesi nje mali ngalangqondo selicitshela ugesi Emzulu eshona, dlala, dlala mzulu.